So like ukusuka mina ekhaya, I remember this one time kanginalento emqondweni ukuthi okay like ngibuka isikhathi nani yabo. So I thought to myself sekufanele ngibone ngincenge ngibone impilo ngiyihlanganisa kanjani yabo. Yeah, so nakhona-ke noma kungabanga into eyavele yathi nje yabo. Cause ekhaya umama besekanalento ukuthi I think kumama bengangabi ready for ukuthi ngisuke ekhaya like ukuthi ngiyozama impilo somewhere else. So by that time angilokhuzanga like angihambanga. Yeah, so I waited for isikhathi esithile up until nakuye umama ukuthi kuze abe right. So that time umama seka right, yeah, yilaso sikhathi sengakhona ukusuka ngasekhaya then ngize ngaseThekwini yabo. Because angifunanga ukuthi ngivele ngihambe nge-decision yami, so angifisa ukuthi nakuye like angifunanga uvele ngizenzele ngisho kanjani. Yeah, fanele umama approve nasenhlizweni adedele ukuthi okay sengakhona ukubona ukuthi empilweni ngenza kanjani, noma ukuthi ngiyazibonela but ngiyahamba ngiyozama abo. Yeah, so ngihambe ngaleyo ndlela. I remember mangiseThekwini ngihambe ngibuza like because ngingenayo indawo like yokuhlala into kanjalo. So kwangikhomba ukuthi ngihambe like ngibuza. Yeah, up until ngize ngithola indawo. Yeah, I think ngizothi detail ukuthi uhambo lami laseThekwini lube kanjani ngolunye usuku kahle. So like enye izinto eyenza ukuthi ngize ngaseThekwini is because like ngathi amathuba amaningi especially mangicompare nasekhaya, I think amathuba ngapha athi abengconywana compare especially kule industry engikuyo. That's why ngaze ngafeel it's okay least ake ngize ngala eThekwini. Yeah, so I'm able ukuya kuma gigs, kuma briefs, like I'm able ukushootha ngaba ama-shows, ngaba ama-auditions, ngaba ngi-attend ama-workshop. So izinto akufani zithi ukwenzeka ngapha yabo. So that's why ngaze ngathatha i-decision ukuthi how about ngisondele ngapha. So that was my mentality. So nakhona mangiza ngapha ngangafisa indawo ekude kakhulu nasetown, ofisha etown ila izinto ezibuye zenzeke ngakhona. Ngiyabonga nokuthi ngakhona ukuthola indawo la ngikhona khona ukufihla ikhanda. Yeah, so ngiyabonga uNkulunkulu. So namhlanje impete yami ngi-28. Ngibonga nje ngempilo yami. Abantu bazokwazi kanjani ukuthi ngizalane? So bazothola kanjani ngokuthi bazolandela lama videos sithi ngingabhalanga. Impete yami ngi-21 since uyi-21 namhlanje. So yeah, my birthday ingi-21 zikaJune. Yeah, umama lapha khona azala umnqobo. Khona konke ama-comments ngithola bathi umnqobo wethu. So yeah, once again thank you for the love and support.